Sanibonani guys, another day, another story. Ngithi mina khona ugelo sibhalelile uthi hey kwake kwabhujwa komunye umuzi ngenxa yokuthwala lento yokuthwala ngempela ayiyona into yokudlala. Hayi uthi ugeli-ke kwakukhona nje ubhuti nje wayekade estruggle-isha. Uthi kahle kahle wayengastruggle-ishi. Kuwukuthi nje wayengekho right, wayesebenza nje imisebenzi enzima ney'mali zakhona lezo ongayiboni yabo. Kodwa nje wayekwazi ukuthi edle yonke into wayekwazi ukuyi-afforda. Kusho ukuthi uhlala yena ingane yakhe nomuntu wakhe. Babengashadile but babeyihlalisana nje yabo. Kusho ukuthi kuthiwa lo bhuti-ke adudane nomngane wakhe thizeni ehambe eyothwala-ke. Kuthiwa mehambe eyothwala ifike kuthiwa efike mefike ebuze kwenyangeni ukuthi mekuthwalwa ngani, kuthiwa ithi inyangaye uyobona wena mangabe sekumele ukhokhe. Ayithi ubhuti naye futhi angayikhweshini yonke leyo nto, kuthiwa imnikeze neclass inyanga. Hayi kuthiwa nangempela-ke mimnika le neclass lena ubhuti ajabulele nje ukuthi usezoba nemali but engakhweshini izinto ey'ningi yabo. Kuthiwa ubuza ukuthi angeke nje izifuna ukuthi mhlawumpe ngigcine ngikhokha ngabantu, kuthiwa athi hayi khululeka kodwa yona kuyomele ugcine ukhokhile. Asilo ngizokhokha ngani? Athi hayi uyobona mase kufika isikhathi kusho inyanga. Ayithiwa nangempela ubhuti ahambe, kuthiwa mehamba adle ulife ubhuti abe nemali ngempela abe right, yonke into ibe right yabo. Hayi kuthiwa mhlawumpe uphele nje unyaka noma iminyaka emibili yabo. Kuthiwa mephela mhlawumpe iminyaka emibili kuthiwa mese-ke ilentuzane ethi nje elele endlini yakhe mangabe elentuza ephenya umqamelo yabo. Vedane nje ifikele into ethi ayiphenya akaphenya umqamelo, cabanga ngadelele. Kuthiwa nje vuka ekuseni kube khona into ethi akaphenya umqamelo. Mephenya umqamelo vedane esithole isithombe sakhe. Kuthiwa methola isithombe sakhe besibuka ngemuva sibhale ukuthi sekuyisikhathi sokuthi kufezwe isivumelwano. Hayi kuthiwa umfana vedane exake ukuthi hayibo kanjani manje yabo. Kuthiwa hayi aye kule nyanga ayetshela ukuthi hayibo ngifice ilentuzane kanje kanje, so kwenzakalani because wagcina ungangichazelanga into straight. Uthi emtshele kathi mina nje ilentuzane yami isilwane sami lesi engakuthwesa ngaso sifuna umuntu. Uthi kithi mina hawu kodwa ungangibuzile washo wathi hayi isilwane ukuthi isona esiyidecide-elayo ukuthi sifunani, angisidecide-eli. Sometimes sifuna imali, sometimes sifuna umuntu, so kwena-ke sifuna umuntu. Ethi ucha ukuthi umuntu sifuna umuntu, athi sifuna igazi. Hayibo kuthiwa umfana athuke-ke lapha eshaya uvalo ukuthi hayibo uchaza ukuthi umuntu sifuna igazi, ngizokuthathapha igazi ngubani lowo muntu lowo. Uthethi yini noma ubani osondelene nenhliziyo yakho. Yo kuthi umfana ephathe kapha, umfana uyamthanda unkosikazi umuntu wakhe, uyayithanda nengane yakhe yabo kakhulu. Ekuthiwa umfana ngeke inyanga ngicela ukuhamba, cela nje ukuhamba. Kuthi umfana yayishiya kanjalo inyanga isecasukile, icasule ukuthi abavumelananga ngendaba yokuthi kuzokhokhwa kanjani. Hayi kuthiwa nangempela kuthi kusenjengaphela isikhathi esinganani unkosikazi wakhe egule, kuthiwa egule emilwa amathumba emzimbeni yabo nje esabise yabo nje. Kuthiwa egule into eserious but into engacaci ukuthi ukugula kuni. Hayi kuthiwa phela aze ahambe ayo-admit esibhedlela. Kuthiwa me-admit esibhedlela umkakhe nodokotela beshaya amakhanda ukuthi ayikho right lento. Kuthiwa umkakhe ethulele mase evedane naye mevuka ekuseni evuke kunesithombe samyeni wakhe ngapho ngaphansi komqamelo esibhedlela. Kuthiwa evuke kunesithombe samyeni wakhe, kusho ukuthi amanesi angaba emklinini hayibo sithole lokhu yabo. Hawu kuthiwa thuka ukuthi hawu lesithombe siqhamukaphi yabo. Kuthiwa hhayi bemlentuze bese beyamtshena ukuthi bese kuyabhalwa ngemuva ukuthi ugula nje umyeni wakho wenza isivumelwano. Hayibo lo sisi lo atshele indoda yakhe mase ngibona cela usheshe uphuthume ngempela namhlanje uzongibona khona into engifuna siyikhulume. Hayi mase yafika, efika umyeni wakhe mase evedane lo sisi ekhiphe lesithombe. Okokuqala nje ukuthusa lo bhuti ukuthi lesithombe kahle kahle lenyanga yasithathaphi naye ngenkathi imsendelile sona yayithathe because isithombe sakhe nje esirandom nje yabo, isithombe ongayikhumbuli ngisho ushutha kodwa kunomuntu one-access kuso yabo. Hayi kuthiwa nangempela alentuze usisi athi ngicela ufunde ngemuva. Kuthiwa mefunda ngemuva emtshela ukuthi ugula nje kungesivumelane senziwa umyeni wakho yabo. Hayi lo bhuti athi mina ngi-understand ukuthi ngile angazi ukuthi kwenzakalani ukubona kodwa uyasaba kodwa futhi uyayidina yonke lento. Kuthi umkakhe ethi ngicela ukhulume iqiniso ukuthi kwenzakalani because wena ujikujiki kwavedane kwaba ney'mali la ekhaya and ayikho into etheni oyenzayo because kuthiwa nje waye ukusebenza wavula nje i-tuckshop kodwa nje imali ayithi tata. Ayithiwa asho lo mama message indlela izinto ezenzeka ngayo nami angi-understand, so ngicela ukuthi ungichazele ukuthi kwenzakalani ngempela because nje izinto nawe izinto ozenzayo nje mulela angi-understand yabo. Hayi kuthiwa lo bhuti athi nje angazi lutho mina, angazi ukuthi le nyanga lesithombe lesi siqhamukaphi. Hayi kuthiwa lo sisi okay
ayithulela sisithathe-ke isithombe sakho uhambe naso. Hhayi kuthiwa ngempela ahambe naso lo bhuti isithombe. Ayithiwa iqhubeke egule lo sisi, egule lo sisi, egule lo sisi, kuthiwa egule aze abize ifemeli yakhe lo sisi ayitshene iqiniso ukuthi hayibo nginenkinga ngoba ngigulanga-ke. Kuthiwa kahle kahle isivumelwano sikasibanibani nale ndoda nendoda thizeni, engabe indoda engabe yini, esho ukuthi kodwa nje kuthiwa kunesivumelwano, ngiguliswa isivumelwano esenziwa umuntu wami. Hhayi umndeni-ke nje umqondo ngqo, kuthiwa ngeke sifelwe ingane thina, sivumelwano esini wena owasenza. Hhayi kuthiwa nje ubhuti kuthi kusaqatshana kanjalo vele eshona usisi ngale esibhedlela, kungene ikholi besaphikisana, kungene ikholi ukuthi ayi usisi usedlulile. Hawu ayikuthiwana ngempela kumangala abantu ukuthi hayibo usisi usedlulile, yabo vele kuphele le ngxabano yabo abebethi bazoyenza la, beqale bezame yazi uma kushona umuntu bayazama ukuthi bebumbane yabo kube ngathi into edlulayo noma ingakadluli. Ayikuthiwana ngempela kwenziwa amalungiselelo okuhlelwe ukuthi usisi kumele engcwatshwe-ke, phela usisi uzongcwatshelwa kubo because akashadile nalo bhuti. Hhayi kuthiwa nangempela-ke alentuzeke behambe bomlando emakhazeni yonke into ibe right. Hhayi kuthiwa-ke uma ngabe sefikile ekhaya usisi, yabo ukuthi umuntu mesefikile ekhaya uphinde futhi alentuza aphinde agezwe yabo, or ashintshwe agqokise iy'mpahla lezi abazobe bethanda bona ukuthi ayigqoke ngakusasa mesengcwatshiwe, mesengcwatshwa. Hhayi kuthiwa nangempela-ke futhi bethi bayamkhipha nje ebhokisini phela bafuna ukumgeza kahle. Hhayi kuthiwa futhi vele kuphuma isithombe futhi sibhaliwe ukuthi kunje kungesivumelwano esenziwe usibanibani. Hhayi kuthiwa ngempela futhi eyiqala umndeni uthi nje asisamfuni umfana la ekhaya, yabo lo mfana uney'nto ey'ningi, angeke kulokho kuphuma lentuzane, kanti nengane yethu yayishilo ukuthi kuney'nto ey'kanje. Kuthiwa nje mfana mamtshela ungalingi ulibhade la ekhaya basokubulala, ngeke sifelwe ingane thina, yabo. Ayi kuthiwa bepike ethi umfana ebona ukuthi ayishubile, angayi ngampela lentuzane, angayi ngampela emncwabeni wentombazane. Hhayi kuthiwa nangempela-ke kuhanjwe-ke kuyiwe emncwabeni-ke kuthiwa hayi ngakusasa uma ngabe sebethi phela ubone lento yokuthi ifamily siyambuka before aye mhlawumpe esontweni-ke or entendeni or wherever la ekuzoba khona inkonzo. Kuthiwa bethi bayambuka usisi ugqonqe ngonyama ngathi insizwa ebhodi. Kuthiwa lapho usisi omuhle oyiyelo bhoni, kuthiwa ngonyama kubhoqe la omlomeni anganoma ugreen, ya ugreen, kubone ukudla mase kubolile ukudla kuba ngathi kuno-green, lowo green lowo kuthiwa ugreen yokuthi ifamily ikhali behayize bonke ukuthi hayibo kwenzakalani ngengane yasekhaya. Kuthiwa nje kushubi. Hhayi mase-ke kuze kube ukuthi vele kuba abesonto ezayo ivuka umoya-ke la ivuka umoya zisho ukuthi lo muntu la akuyona le ngane le, angiyona le ngane yala ekhaya, ingane yala ekhaya yikho la. And kuzoba nenkinga ngampela uma kuwukuthi niyaqhubeka ngcwabela umuntu kuzoshuba because lo muntu lo uthwetshulwe inyanga, umuntu wakhe wahamba wayothwala lo sisi lo umhlatshelo wenyanga. So ngoba nizongcwaba nina nizongcwaba into engekho, lo muntu lo ubhezi usenyangeni useyisebenzisa le nyanga. Hhayi kuthiwa bethu ukuthi hayibo manje kuzokwenziwa kanjani. Kuthiwa nje yekanje into ekuthiwa ungcwaba because nangcwaba kusho ukuthi nje niyolokhu ncwabile la ekhaya, nivula nje umkhokho wrong ukuthi ngcwabe isilwane, leso silwane nizosincwabela egcekeni lala ekhaya, nisikhiphe ngamadlozi ala ekhaya, yonke leyo nto leyo iyohlupha nina. Kuthiwa vele kuxakeke manje soyenze njani because nali ibhokisi nangumuntu kwenziwe njani. Kuthiwa nje ithi inyanga ngcono uma nimngcwaba ningayenzi nje lezi zinto lezi ezenziwayo zamasiko, thathani nje lo muntu lo nihambe yongcwatsha esigangeni, yabo nje endaweni nje hhayi nala ingcwatshwa khona abantu, endaweni nje angakhona ukuthi angcwatshwe kuyo. Kuthiwa ngempela kube muncu la egcini kwenzakalani. Befonela umfana kuthiwa uphuthuma uze la uzochaza cause sinenkinga. Kuthiwa ngempela umfana afike, kuthiwa mefika kuthiwa ya kwenzakalani. Kuthiwa umfana nkosami alentuzi athi nje sathi uyaqala ukuchaza kungena ikholi, kuthiwe ingane yakhe iyafa la, iyahayiza kufona omakhelwane bebehlala bobathatha ngithi umama useshonile, so ingane ibihlala naye, ibisahlala naye babakhe. Kuthiwa ingane yakhe iyafa. Hhayi kuthiwa nangempela-ke angazi-ke noma ingane bengayanga nemngcwabeni-ke ningangibuzi lokho. Kuthiwa ingane kodwa iyafa. Kuthiwa nangempela ingane ivedane nayo futhi siqalwa same thing le kade iphethe umawayo. Kuthiwa nakhona futhi ivedane kuphele kube isixakaxaka, yabo kuphuthunywa indaba yokuthi nayo ingane kuthiwa iyafa manje, yabo.
Hhayi nangempela-ke kuthiwa-ke kuhanjwe-ke kuyiwe kalo bhuti-ke kuyozanywa indlela yokuthi ngoba phela la kusekuthiwa ingane iyashona yabo nalaba vele bawumndeni wayo ingane. Ayi kuthiwa kuhanjwe nangempela kuthiwa makuficwa ngempela ingane iyayibhuquza kuthiwa makubonakala ukuthi ingane kwenzakalani enganeni. Kuthiwa hhayi ingane ilentuzeke ividane ikhiphe same isithombe mese ikhipha nomgeqo. Umgeqo lo wanikwa lo baba lo ngenkathi eyolentuzeka uthatha lento. Ayi kuthiwa lo baba vele ithuke ngempela ukuthi hayibo lento yazi iya ngokuba serious. Ayi kuthiwa lo baba lo vedane ethi uyabuya ehambe lapho ingane iyagoqana kwaziwa ukuthi igwazwa yini, iyakhala imilwa nezinto zimila same time. Akufani mhlawumbe nethumbu uzomila la kusasa same time vele ukuthi buqu izinto engamaqhuqhuva eyisabusayo. Ayi kuthiwa nangempela-ke lo bhuti ehambe inkosi yami ebuyele enyangeni ebuza ukuthi kanti kwenzakaleni. Etshela ukuthi nyanga mfethu I cannot seku-too much ngicela ukuthi uthathe iy'nto zakho uhlukane nami phansi. Kuthiwa ithi inyanga nje wenze isivumelwano yezwa. Ayi kuthiwa umfana esho ukuthi inkosi yami ngizofa phela ngizoze ngibulawe manje because wesiphathi ubulala abantu bakulowa muzi. So abantu nomakoti wami ushiye ekhulume yonke into ukuthi kwenzakaleni yabo. Kuthiwa nje inyanga wenze isivumelwano yezwa. Eyi kuthiwa inkosi yami lo bhuti akhale-ke abuyele because kumele ezame ukutholela ingane yakhe usizo. Ezame inkosi yami ukubizwa iy'nyanga. Kuthiwa nje iy'nyanga nazo zithi hhayi siyaqala nje asikwazi nje. Kuthiwa ingane igoqane kuthiwa ipilile ingane vele ihambiswa kwenyoka. Kuthiwa ihambiswa kwenyoka kuthiwa lo bhuti lo athutha yibo uNkulunkulu wami kanti kwenzakalani. Kuthiwa hhayi evedane ekhumbule ukuthi le nyanga le yayimnikeza umgeqo yabo. Kuthiwa evedane ethathe lo mgeqo lo anentuze awuhambise kule nyanga le afika asho ukuthi ngicela uthathe umgeqo wakho uhlukane nami phansi yabo. Ebatshene ifemeli ukuthi uzoyilungisa lento. Kuthiwe uzoyilungisa kanjani kunesidumbu phansi and nakhona kuthiwa lowo muntu akuyena oshonile kuyimanje kuthiwa umuntu asambe siyongcwabela le yabo nje kuyinyakanyaka into ongayazi. Kuthiwa ayithathe-ke le necklace le awayinikwa yilo baba kuthiwa ayilentuzeke ayibuyisele laphayana-ke awayeyithathe khona. Nale efike nengane nezithombe zonke lezade lokho zitholakala akuhambise kwanyanga athi ngicela uthathe into zakho uthathe yonke into ungathatha ngisho umcebo. Sithi nje inyanga usudle wawudla umcebo iminyaka because kuthiwa mhlawumbe wasephelile u2 years. Usudla umcebo iminyaka usucathi usuzoqhamuka ukuthi angithathe izinto zami. Akwenziwa-ke kanjalo la ngenile. Kuthiwa nangempela ethi nje esalentuza kuthiwa ibihleka inyanga ithi gegegegege. Kuthiwa ithi esahleka kanjalo inyanga kuthiwa kungena i-call kuthiwa ingane igone. Hayibo ubhuti abhedane equleke lapho on the spot. Kuthiwa aquleke lapho enyangeni. Kuthiwa nje inyanga yakhona imvuze ithi nje ngihambele. Ayi kuthiwa ngempela egcine evukile-ke kuthiwa akasazazi ukuthi enze njani useyasaba nokubuyela ekhaya. Kodwa phela kumele abuyele because ingane yakhe-ke manje isishonile. Kuthiwa abuyele mfethu ekhaya. Kuthiwa befika nje ulindiwe manje sekukhona abantu bakubo kamfana bakubo kwama wengane yabo nje sekuyisiphithiphithi. Kuthiwa mfethu umfana evedane elikhuluma iqiniso asho ukuthi inkosi yami ngiyaxolisa angizazi ngangenzani. Ngangithi nami ngiyazama ukulentuza. Angithi ngizama impilo and ngangazi kuthiwa nje asixoxe sonke isitori asho into eyenzeka ukuthi uyathwala kanjani nani. Ayi kuthiwa nangempela-ke eseqeda kukhuluma leyo nto nje ufane vedane sisakazeke phansi. Wami sisakazeke phansi aphuma igazi ngamakhala. Mind you ugeli loya ukushuthi wagcina engcwatshiwe wangcwatshelwa khona lapha egangeni. Ingane kuthiwa nayo yaba exactly same njengoma wayo nayo kwangaziwa ukuthi kwenzakalani. Shuthi nayo yahamba ngeyokwenza umkhofu nayo futhi kwagcina angakwazanga ukuthi ingcwatsheke sekushone yena kumanqinqiza. Kuthiwa imeshona yena alentuzeke abhibhidleke kuthiwa aphuma igazi ngamakhala ashone yezwa. Kuthiwa meseshonile-ke kulentuze ihambiswe-ke iswe emoshwari njengawo wonke umuntu ohanjiswa yiswe emoshwari. Kuthiwa mese emoshwari ayi belentuze befona abantu basemoshwari bethi sinenkinga entshantshana. Kuthiwa bebuza abantu hayibo kwenzakaleni-ke abantu bakulo muzi. Kuthiwa nje isidumbu asisiboni asisitholi. Kuthiwa abantu bakhona befike Nkosi yami bebuza ukuthi kanjani isidumbu asitholakala kanjani. Kuthiwa beqhaqhazela abasemoshwari bethi asazi kodwa nje isidumbu asisitholi because kwakumele befika bakubo bezomlanda yabo. Kuthiwa vedane anyamalale ngalelo langa ekuseni bezofika ntambama. Kuthiwa besho ukuthi because phela kwakumele besiprephe kahle yabo sibe ready for ifike. Kuthiwa nje isidumbu asitholakali. Kuthiwa Nkosi yami-ke abantu bakhona kuthiwa bahlukumezeka abantu bakulowa muzi lowa mndeni kuthiwa bahlukumezeka. Kuthiwa
kubhekwe wonke amashalofu, kuvulwe amashalofu kuthiwe akukaze kunyamalala isidumbu la ekhaya kuyaqala. Kuthiwa uma umfana asho ukuthi hayi inkulu into eyenzakalayo, hayi kuthiwa kubheke kuphinde kubuyele eshalofini lakhe kuyovulwa. Kuthiwa uma kuvulwa befice futhi isithombe, sisho isithombe ukuthi nalokhu kusayingxenye yesivumelwano. Kuthiwa bebona abantu bakhona vele sebeyayazi i-history yalesi thombe lesi. Kuthiwa ngicela ukutshela ukuthi-ke umfana-ke njena kwavele kwaqopha umlando because akaze kuze iphinde itholakale. Kuthiwa nje wanyamalala lapho, akakaze ziphinde itholakale. So akwaziwa ngampela-ke yena ukuthi kuzancono laba abanye because kuyaziwa ukuthi bathwetshulwa hlampe. Yena-ke nje akaze kuze kutholakale, wagcinwa nje efakwe eshalofini ezogezwa ngalelo langa bese yahambe yakubo ntambama. Shuthi nje kwangaphinde waya kwakubo lapho. Kuthiwa-ke akwaziwa ukuthi noma hlampe abantu bakubo khona izinto abazenza yini ukuthi bezame yabo ukuthi belentuze belungise isimo, kodwa kuthiwa nje kuhlupheka ngisho ikati kulowa muzi. Kuthiwa nje kuhlupheka yonke into eyayisondele nalowa bhuti. Kuthiwa nje umndeni wakhe wonke nje uwusizi, even umndeni wakubo kantombazane kuthiwa nje bayahlupheka. Kuthiwa nje after nje kushonelwa umfana kwavedane kwabheda yonke into, zonke izinto awayesenazo zayiphelela emoyeni, izindlu zayibhidlikela, even kwaze kwabhidlika ngisho ezakubo kamuntu wakhe abayekade engahlangene nayo lonke lento le. Siphela lapho isitori sanamhlanje. I hope you enjoyed, guys. Thank you so much for ama stories. Niqhubeke nilokhu ningithumelela. Love you loads.